Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. There is power in the name of salvation, in the name of victory, in the name of shout hallelujah. Asibingelele indoda kaNkulunkulu Bishop BM Buthelezi, my friend. Sibingelele kakhulu i-fivefold ministry yonke khona phakathi kwethu. Sibingelele ifa lika Yehova lonke egameni lika Jesu. Ngumtata uFaku umvangeli. Xa ngaba usukhohliwe into yobana ngumtata uFaku uthi utata uFaku impondo. Shaya izandla ezinkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Iyona ndlela elula nje yokungihlukanisa nabanye ukuthi utata uFaku impondo. Amen. Bible ke lithi ngesikhathi uDavid elwa nendodana yakhe, lithi iBhayibheli ngesikhathi uDavid elwa nendodana yakhe isihlubukile kuye. Kwaba khona isikhathi la beyolwa la ehlathini elithile. Uma belwa ehlathini elithile, iBhayibheli uDavid wabayala besaphuma impi yakhe yayibonakala incane impi yakhe nezitha zabo okwakuyindodana yakhe seyihlohle impi yakhe. Lithi ke iBhayibheli ngesikhathi sebeyolwa iphuma impi besiya ehlathini uDavid wayala amabutho wakhe. Wayesethi niyiphathe kahle indodana yami, ngisho indodana yami uAbsalom. Niyiphathe kahle indodana yami, ngisho indodana yami uAbsalom. Lo muntu athi makaphathe kahle umuntu ohlubukile kuye, kodwa uthi makaphathwe kahle. Ungathi uthi ngiyamazi uAbsalom akanjena, kodwa kukhona abantu abamenza abe yilento ayiyona. Kahle kahle kukhona abantu abam-influensayo ukuthi abe yilento ayiyona. Kuthi ake ngikhiphele sisimemezelo namhlanje sokuthi uNkulunkulu uyakwazi. Lento ayiyona awuyiyona ngoba uthanda, kodwa kunezinto ezikuinfluensayo ukuze ube yilento oyiyo. Njengoba unje amaZulu ayakwazi kangcono ngalendlela wena oyiyo namhlanje, kodwa uNkulunkulu ngale ndoda ekuthiwa nguPM Buthelezi wenzele mvuselelo ukuthi wena uphile, kodwa lezinto ezikubulalayo zona zife ngoba wena ufuneka ekhaya. Akasithi amen bathandekayo. Noma ngabe izinto zikuhlukumeza kangakanani, kodwa wena uyafuneka ekhaya. Lezi zinto ezidala ube nje akusona izinto uNkulunkulu akubizele zona, wena uyafuneka ekhaya. Akasithi amen bathandekayo. Amanye amagama uthi uDavid ebulalani konke okuseceleni, kodwa nishiye indodana yami. Sifuna ukubulala yonke into ekwenza ube yilento ephilayo, kodwa wena uyafuneka ekhaya. Asilandaba ukuthi uSathane wenzeni ngawe, kodwa wena uyafuneka ekhaya. Asilandaba ukuthi wenzekani manje, kodwa wena uyafuneka ekhaya. Hallelujah. Kodwa wena uyafuneka ekhaya. Buya noAbsalom ephila, buya naye ephila. Noma ngabe ushawe yini, noma ngabe uhlaselwa yini, noma ngabe usengijikele, noma ngabe ufuna ukungibulala, kodwa indodana yami ngiyayaza injena. Kukhona izinto eziphendulile. Uyafuneka ekhaya. Absalom uyafuneka ekhaya. Tshela seduze kwakho ukuthi uyadingeka ekhaya. Thinta ababili eduze kwakho ukuthi uyadingeka ekhaya. Thinta ababili ukuthi uyadingeka ekhaya. Noma impilo ingaba nje kodwa uyadingeka ekhaya. Noma inhlupheko ingadlala ngawe kodwa uyadingeka ekhaya. Noma abantu bengakubukela phansi kodwa uyadingeka ekhaya. Noma abantu bengathi awunalutho kodwa uyadingeka ekhaya. Noma abantu bengakubiza ngesihlupheki ngenxa yomuzi ovela kuwo kodwa uyadingeka ekhaya. Noma uyibona ngazuthi awuyona into yokufela obala, uyinto yokuqasha yokuqashiswa, uyadingeka ekhaya.
kaJese waseBethlehema ufike khona uqhobe inkosi ngoba ngibona inkosi endlini kaJese amadodana landwa onke azalwa kahle emshadweni nathandwa uJese athe selandiwe kodwa uphondwa langanyakaza uphonda langenza lutho kwasho ukuthi kunomfana oqoshwe lapha ngenxa yesimo sokuzaleka kwakhe wasiwe kweluseni uthi uSamueli sebephele bonke na kuthiwa sebephele bonke usethi kodwa kunomfana osekweluseni obomfana wayesethi uSamueli akalandwe walandwa uyadingeka ekhaya ukuthi wazalwa ngaphandle komshado kodwa uyadingeka ekhaya ukuthi awuzalwanga emshadweni njalo seduze uyadingeka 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 ashayele mfakela ufaku awuyadingeka njalo seduze uthi uyadingeka noma abanye bayifikele kodwa wena uyawulandwa ufikelwe ngoba uyadingeka